Kulukudu khalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili ngezo. Mina ke umfeza kuntuthu wakho malubathi ila spona amagomede. Mhlawumbe uthi usemusha la ekhaya ngizophinda ngicela uqinisekise ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu. Nazi sihlale siniphathele kuyizona ezihamba phambili nezivutha bene ezishisa amalanga abalapha ke bafethu. Udaba esiniphathele nodaba oluthinda lapha uMfana weBhova, uMfana kaMgqumeni lapha lolusanda umfo wakhumala. Usokhumbule ukuthi le nsizwa ke insizwe esencane kakhulu impela lapha nenganasi isikhathi eside impela ifikile lapha emcula maskandi kulandela ukudlula nje kwayise ubaba wakhe lapha namzalayo lapha ke insizwa ebese ithatha isinqumo sokungena emculweni nayo nje iqhube lapha ugcina khona uyise wayo lapha. Kunenye ke video ethenda impela enkundleni zokuxhumana lapha kanolusanda ekade enze lento ekuthiwa iduet lapha ke engoma iyosazwa lapha ke eyayiphuma ba promote lapha ke nensizwa eyayizophuma lapha kunyaka emangaphosesa unyaka ka 2016 lapha ke ingoma ethi kulonyaka angenishaye kodwa ngenithunuka amanqeba ke lapha ke insizwa ivele yenza iduet. Abantu abaningi bayiphenduza inhlekisa lapha ngendlela nje ecula ngayo ke. Mina kangazi ke mhlambe noma wena ubona ngathi icule ngokubhemba okanye mhlambe ubona iyanemba, kodwa ngaphambi kokuthi siqhubeke noludaba ake ngiqale ngikukhombise nayo ivideo bese sibuya futhi siqhubeka emva kwaleli video lena. Hayi nganza kwethu ngiyathemba sibone lapha ukuthi insizwa ishaya kanjani lapha nolusanda mangabenza lapha iduet ngale ngoma iyakhe lapha usazwayo ukukhangelani uDSD umfo kaMhlongo ke. Wena mhlambe ukuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba? Ubona insizwa inembile okanye mhlambe ubona iyanhlanhlatha? Ke siphinde futhi ke senze njalo, hlala lapha comment section ungixoxela kabanzi ukuthi wena kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba. Ngale kwalokho ke ahlangane futhi ku video elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Ungakhohle ke ukusubscribe nokulike ebese nangilandela ku Facebook @radionkezo. Nisiphathe kahle ke. Mina ngilast born kamagomede sengiphuma kanjena, kodwa ke ngiyakuthembisa ukuthi angihembe kodwa futhi ngiyabuya ngevideo elandelayo. Nisiphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.